Sanibona, anginibingelele nonke emakhaya. Igama Bhut M P, an upcoming hip hop artist from Durban, eMaranhill. Iqhamuka ngaphansi kwenkampani encane esakhula ebizwa ngokuthi SIF Music Inter, mase niphelele isiPushi Focus Music Entertainment. Phandle kokuchitha isikhathi, ake sihlale odabeni. Udaba esisengalo namhlanje lithi kungani uBhut M P engakwazanga ukukhipha i-album yakhe kulo nyaka. Njengoba sonke sazi ukuthi maqala unyaka wonke ama-artist asuke neplan. Nathi ngokunjalo besinayo iplan kulo nyaka, okuwukuthi besokhipha ama-single, sikhiphe i-album, konjalo ne-music video. Zonke lezi ngoma besiplan ukuthi kumele zingene emaradiyweni. Kanti-ke okujabulisayo ukuthi amaningi ama-plan ethu aphumelelile, kanjengokukhipha ama-single nje kanje. Kulo nyaka sikhipha ama-single awu-4 no-music video owodwa. Esibala kona ithemba lami featuring Mandy X, Ingoba Nyomfa featuring u-Rough Slice no-Trip Hop, mase kuba yi-Talk 32. Ukuthi ngihamba kuyodwa kuyona ino-music video ophumile yona, mase kuba incwadi is our latest single esiyiphushayo njengamanje. And zonke le ngoma seyirejistiwe ziready ukuthi zingangena emaradiyweni. Asidlulisi kuba ngokuthi Rex uthi wasiza for uregister. Kodwa sibe nokuphazamiseka okuncane mamele ukuthi siyifake kona wonke ama-platform nasemaradiyweni. Okuyesinye sezathu esenza ukuthi i-album ingelisakwazi ukuphuma kulo nyaka. Kanti esinye sazo usukuthi nali i-album sekusele kancane ukuba liphele. Kahle kahle bese sing-90% done. Kodwa ngezimo nje zempilo nokushoda kwesikhathi, I think sesiku-75% cause sesi-edit ama-track ngoba nesikhathi sesiseku-edeka. Esesithe masibonisana sabona ukuthi ngcono ukuthi silikhiphe ngonyaka ozayo. Unyaka ozayo simawuqala sikhiphe i-lead single ezoba khona kona wonke ama-platform. Asinaso isiqiniseko sokuthi sokhipha ama-single amangaki. Kungenzeka ibe yodwa, kungenzeka abe mabili. Sisazokhula mono-producer lokho. Kodwa unyaka mawuqala u-2024 sizokhipha isingle yokuqala kwi-album. Kulapho sizobe sesisho khona negama le-album. Kungenzeka sisale sesikhipha na-track list, kodwa-ke I'm not sure. Enginesiqiniseko sawo ukuthi iy'ngoma zizobe zitholakala kona wonke ama-platform, kanti futhi zizobe zihlala nasemaradiyweni. Kungenzeka zingene nama-TV. Okwamanje sinesingile ephushayo ibizwa ngokuthi incwadi, iyatholakala YouTube. Okwamanje sicela please nisubscribe ku-channel yethu. Kanti na-Facebook siyatholakala uBhut M P, ku-Twitter uBhut M P1, sicela nisilandele. Osithobayo uBhut M P. Ngiyabonga.